Kuyintokozo uNkulunkulu akakulunde ubusise kama kupastor ichannel yoflick inamba esenza kusuka 9 ekuseni ka 5 ntambama nakhona iba umuntu omlandeli le channel uma ungayena le number akusiyona yakho inamba yabantu abalandela le channel, people who are following this channel only. So yeah, WhatsApp ungangithumela ama SMS. Abantu abaningi bathi hayi inamba kubhalwa ukuthi WhatsApp, akubhalwanga ukuthi no WhatsApp, kubhalwa ukuthi no, it's not no WhatsApp. Ibhaliwe strictly calls, kwabhalwa kwathiwa no WhatsApp, no SMS. Why ucathi kuthiwa no WhatsApp? It's no wesingisi. So number 1, yini imbali? Sibheka la untombi mase ukuthi uma uphupha izimbali usithela amanzi kusho ukuthini? Akabingelelike, akaceli umbali, ngiyakunyanya lokho nganza kwethu kuyangicasula. So ngiyacela nganza kwethu lenze ukubaleni okufanele uma ubuza bingelela cela. Yabona ilo bali nami ngiyadinga usizo kwabanye abantu, kodwa ngiyenze njani mangibafonela ngibabingelele ngibabuza impilo bese ngicela lokho esengicela mase bengisizile phinde ngibonge futhi yabona. So lo ngikusho kuwe lento engiyenza umina, lento ngilendlela engikhulise ngayo futhi lendlela nami engikhulise ngayo engane zami yabona. So number 1, uma uphupha la imbali, yini imbali? Imbali ama flowers, ama roses mhlawumbe. Yini ukunisela noma ukuthelela noma ukuchelela ngamanzi is to water. So number 1, uma uphupha imbali kuwuphawu luhluma uyinisela ngamanzi, lokho kusho uthando noma kusho ukuthi uthando lwakho, ubudlelwano bakho nomshado wakho uzoba nenjabulo futhi uzochuma uphinde uphumelele ngenxa yegalelo lakho noma ngenxa yeqhaza lakho, ngenxa yerole yakho. 2, ngokujwayelekile kuma uphupha imbali kuyaba uphawu luhluma uyinisela, ngoba lokho kungakhomba isinyathelo noma iqhaza lakho lokusiza umuntu, ukumnika imfundiso, ukumnikeza iluleko ezinhle futhi ezibalekile ezizomsiza noma engahle zimsize ekutheni achume noma athuthuke. Shuthi kungenzeka kunerole ozoyidlala wena kulo muntu lona, umsize noma umnikeze imfundiso ezithile noma umnikeze iluleko ezisuke usizo olukhulu kuye lo muntu. Isizomenza ukuthi alithuthuke noma kachume. 1 kwabaseKorinte 3 chapter 3 verse 6, mina ngatshala uApollo wanisela kepha uNkulunkulu wakhulisa. Number 3, yenzeka futhi kwesinye isikhathi uma uphupha imbali kuba uphawu luhle kakhulu uma uyinisela osolikhomba ukuthi empeleni kungenzeka uzosebenzisa incebo wena noma uzosebenzisa imali noma uzosebenzisa inkathalo nothando ukunakekela nokukhulisa umuntu wakho, isithando sakho noma umuntu ongumlingani wakho singasho njalo. uHezekiel 19 verse 10, unyoko wayenjengomvini usahlezi ngokuthula utshalwe ngasemanzini, wawunesithelo namahlumela ngenxa yamanzi amaningi. Number 4, yenza futhi uma uphupha imbali ube uphawu hluma uyinisela solikhomba la ukuzinikela kwakho, ukuzimisela kwakho lokubamba iqhaza esuke lizokwenza ngcono uthando nobudlelwano benu nobudlelwano bakho lenze ukuthi buthuthuke ubudlelwano noma buphumelele lobo budlelwano yabo. Futhi suke ukhona kahle hle umunisela osuke wena ukwenza noma usuke uzokwenza komunye umuntu ukuze yabona noma uzokwenza kuphi ebudlelwaneni bakho, kodwa suke kuneqhaza kunerole usuke uzoyidlala kuphi yena to make sure ukuthi that relationship or that person that you are with in the relationship prosper. So siyabonga kakhulu, be blessed. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.